i-countdown iyaqala. Asijiki lapho. I-countdown iyaqala. Umhla ka-30 awulona ilanga lesigameko. Umhla ka-30 is not an event. Umhla ka-30 is a date by which all foreigners, all illegal foreigners must have left the country. Izishoshovu zomphakathi ziqinisekise ukuthi kuzoba nokuthula ngosuku lomnqamulajuqu wangezi-30 kuNhlangulana ukugoduka kwabokufika abakuleli ngongemthetho. Kanti kusukela kusasa izoqina imikhankaso yokuphikisana nabantu bokufika abakuleli ngongemthetho esifundazweni ezahlukene. Zithi le mikhankaso iqondiswe ngqo kuhulumeni ukuthi akathathe izinyathelo ngobugebengu obuqhubeka kuleli zwe nokuthutheleka kwabantu bokufika abangena ngongemthetho. Nobody is going to die. No looting is going to happen. No violence is going to be incited. Lokhu nje sikwenzayo akuqondene ngqo nabantu bokufika. Kuqondene nohulumeni. Sikhuthaza yena ukuthi wehulumeni nanka ama drugs kulela dolobha. Wehulumeni nakho kwenziwa ama IDs angekho emthethweni lapha. Wehulumeni nakho kwenza ubugebengu lapha. Lento iyingozi ezweni, iyingozi naseyinganeni zethu. Once they're gone, we build the walls and make sure that we rotate police officers that are on the borders so that we can make sure that all these people that are doing crime, they don't have any room to commit crime, because when they are too comfortable, they will definitely gonna commit crime. Undabandaba uxwayise izinsizwe ezihlala emahostela ezizibandakanya ezenzweni zobugebengu. Siyanazi la emahostela. Nikhumbule nihlala nabafowethu la emahostela. Njoba nibulala abantu nje la emahostela siyanazi. Siyazi nokuthi obani ababulala abantu. Every month 15 people are taken down to KZN. They are killed by abantu base KZN. Stop that nonsense. Because singayishintsha thina ekseni. Nikhumbule ukuthi ningamagwala futhi inkabi ngamagwala nje vele. Abagqugquzeli bomkhankaso banxuse amanxusa amazwe asezwenikazi lase-Afrika kuleli ukuba azolanda abantu bawo abakuleli ngongemthetho ungakashayi umnqamulajuqu omhla ka-30 kwezokwethwasa.